Awome ngisuke ngikhuluma la ku-social media, kunezinto engi-responsible for zona engiyishoyo. Ngi-responsible for izinto engiyishoyo mina la ku-social media. Kodwa I'm not responsible for i-interpretation yakho. I'm not responsible for that. Ukuthi wena ungizwa ngazuthi ngithini, angikho responsible kulokho mina. Ngi-responsible entweni engisuke ngiyisho mina. Ukuthi uma suthi wena kusho ukuthi usho ukuthi cha kusekona kwami lokho, kusokukwakho ke lokho. Ngoba i-principle iyafana yonke indawo. Kodwa i-application, i-contextual, i-personal ayifani i-application. Yabo nje mangikutshela ukuthi mina imali yenza ukuthi u-experience impilo nicely, u-cruise nicely. Imali yakwenza lokho. Kodwa ngingathi mangikunika wena imali engakwenza lokho, omunye uthatha useyikweletini ngeke ikwenze lokho, kumele aqala akhokhe izikweletu. Omunye akekho ezikweletini ufuna ukwenza lokho, akufani. I-implementation yama-principles ayifani, kodwa i-principle yona ayishintshi. So kungathi usho ukuthi ngoba kuwena ngiyazi i-context yakho mina yempilo ukuthi imi kanjani ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akasho ukuthi ngenzani noma yini noma inini noma kanjani. Kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ucabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli, uyabona. Uyayizwa ke leyo nto. Wena nansi into kumele ukuthi uyenza. Kumele ukuthi ungilalele bese ubuka isimo sakho ukuthi sinjani, yabo. Ukuze into engiyishoyo uzokwazi ukuyi-implement. Impilo ayikho fixed, akufanwana, yabo. Isimo engikusona asifani nesimo okusona wena. Buka isimo sakho ke wena ukuthi sinjani. Mina mangisuke ngikhuluma la, ngisuke ngingabheki isimo sakho. Ngisuke ngibheka mina into engiyikhulumayo ubunjalo bayo ukuthi injani, yabo. So buka isimo sakho ke wena. Yabo nje khona ivideo manje ngifuthe amavideo ngiwakhulume nje. Khona nje ivideo enye ngeke ngathi nje indaba yokunumuza nobunumzane nani. Yabo kunento abayishoyo la leyo bunumzane ukuthi awuyena umnumzane mabi umntana wakhe engaganile noma engaganiwe ungamganisile noma kanjalo into enjalo nje. Ngathi mina angingeni lapho mina. Lokho akubushintsha ubuqiniso balento besuke beyisho bona. Abukushintsha ubuqiniso bayo. Phela ukuthi i-context yami mina ne-situation yami iyona engangeni lapho. Yabo. Yimi personally ukuthi angingeni lapho. Nendaba ukuthi uma wakho umuzi kayihlo akuhona wakho kwasha kwacisha. Uthe mina angingeni lapho mina. Yabo angingeni konke lapho mina. Ngakho umuzi ngihlala kuwona wami lo muzi. Finish. So akukushintshi kodwa iqiniso lakho lokho culturally nani but like personally ke mina ngithini ngalokho ila ihlukana khona ke inhloko nesiqanda. So ke nawe mangisuke ngisho into la ungafuni wena ukuthi mina leyo nto leyo uzongifaka kwi-context yakho. Angingeni kwi-context yakho mina, yabo. Wena ongena kwi-context yakho. Kwazi ukuhlukanisa lokho. Ngeke ngizwe nje abanye la ukuthola ukuthi umuntu inkulumo uthi eyibona inkulumo inje bese ufuna ukuthi manje ngivumelane naye. Cha, wena uwomela ulalele lento bese uyabona ukuthi mifu ukuthi futhi ayihambisani nawe ayikusiza indawo phuma kuyo. Indaba abantu bethanda ukucomplicate izinto. Why abantu befuna ukucomplicate izinto? Phuma kuyo. Mingabe ngakilokhu nje ingakusizi lonto. Phuma kuyona. Mawukuthi uyayibona yakhe isense uyayithanda uyithathe phela ubone ungayifine tune kanjani ukuthi ihambelana nesimo sakho. Yabo. And futhi mfethu khona enye into futhi la engeke ngiyibone. Yabo umuntu osuke ekhuluma la. Mfethu usuke ekhuluma la.
impilo yakho i-responsibility yakho. Khona abantu asebethatha sengazuthi abantu abakhuluma la ku-social media into abayishoyo isi-responsible for impilo zenu. Asikho responsible for impilo zenu. Siyanelekelela thina. Akufuni siqambelana amanga ngoba iyona lento eyenza ukuthi abantu beqolwe imali eyi-serious. Umuntu akuthembisa izulu nomhlaba wakholwa wena ukuthi umsebenzi omningi awusezokwenziwa uwena, usuzokwenziwa uyena. Awukho mina umsebenzi engizokwenzela wona mina. Mina ngizokhuluma ngoba ukukhuluma iyona into engiyiphiwe leyo ukuthi ngikhulume, kodwa ukwenza okwakho lokho. Lokho kwakho. Phela lokho enginikwe kona ikhona i-demand yakho. Ngangeke nginikwe kona ingekho i-demand yakho. Bakhona abantu ukuthi impilo zabo bayishintshile bona ngento ebengiyikhuluma mina. Ayikho mina lokhu ngane kumele ngiclaim lapho ukuthi ishintshwe yimina impilo yakhe. Kusho kumele ngithathe i-accountability futhi mangabe impilo yakhe ingashintshanga ngithi mina engenza impilo yakhe yangashintsha. Cha, wena oshintsha impilo yakho ngokuthatha lento le. Wena umuntu omele uyibonge kakhulu. Ubonge wena kakhulu kunami. Impilo yakho nje responsibility yakho futhi ungadideki. Akekho umuntu wakwambona ezo-investigate i-source of poverty yakho ukuthi yini. Kodwa ba-investigate ukuthi i-source of i-wealth ne-success yakho yini. Ba-investigate, baqonda ukutshela ukuthi impilo yakho i-responsibility yakho. Akekho umuntu ozoba responsible for wena. Abo asilibeke nje iqiniso licaca. Into automatic ayikho. That is why spiritual guru ne-spiritual father engibukela kuso siyaye singitshele sithi yabo labantu laba bahambe bothwala abantu bafuna ukuthi nje bebone sekunemali endlini into engekho inzululwane bohambe beqolwa wonke umhlaba lo ngoba ayikho leyo nto. Funa ukuthi nje izinto zibe automatic yena angenzi lutho yena. Iyona into oyifunayo leyo. Mina I told you. Yawo nje ubungibona nje ngiclean kanje. Ngiclean ngoba ngiyayithanda vele. I-state of consciousness esengikusona vele leso. Kodwa I know very well ukuthi I was not like this mina. Angihlamvu kabi nje before this. Angihlamvu kabi nje. Lingayithandi kwakona. Ngathatha i-conscious effort ukuthi ngize ngibe nje. Mina ngiyahlonipha mina. That is why I'm expecting omunye umuntu naye angihloniphe ngokwakhe. Yabo angavela agcwaneke nje la kimi. Ngiyamkhola impela into order because kunezinto engingazenzi hayi ukuthi mhlambe angiyihalelini. Ingoba nami ngokwami myself I respect myself. Kumele ngazi ukuthi angisona phela isilwane mina ngumuntu futhi ngine self respect. Amele ngihambe ngiyichoma ngenza yonke into. Inyama nayo ibuye ikufuna okwayo nje. Ifune nje okwayo kodwa caca ukuthi lalela phela wena umuntu wena awuzohamba ulala bume njengenja yabo. So kunento eziningi ezimnandi abantu aba-involved kuzona engekho involved kuzona. Ngenxa ukuthi ngiyazi kunama repercussions I'm a human. Ngine-plan, ngine-goal ngami ngiyayihlonipha. Mase kuzofika umuntu ezongithatha kancane ngibe ngiyihlonipha mina lo muntu loyo somele ngimbeke endaweni yakhe simple. Because angeke phela bekumele kube nami ngiyihloniphi bese ngiyakuvumela nawe ungangihloniphi. Yabo. So kumele sibe clear nje masikhuluma futhi wena ama-boundaries are-healthy. I-healthy indaba. Uma ufika kwi-ora yami uzorespect umthetho wami. Uma ufika kwi-ora yakho uzorespect umthetho wakho. That's simple. Yabo. Kodwa nje omunye ngathi mangimbuza into ngamuza indlela aphendula ngathi akakwazi ukukhuluma lo. Kodwa I understand mina umsukelile ngabuza finish kwi-ora yakhe. Hey lo ngimthetha akakhulume kanjani. Simple. Ngeke nje futhi uma ufika la ufika uzongidala khona abantu abangithetha awukhuluma isingisi manje awukhuluma isiZulu manje. Ngeke usukelela usuka khona uzongithetha ngikhuluma isiZulu manje angikhuluma isingisi manje. Yayibona nje hayi ukuthi bafethu ukuthi abantu bayathanda ukuthi umuntu uma clean and clear uyadelela. Umuntu nje uma clean and clear nje bavele bethi uyadelela. Bajwayela abantu abambencezayo abashaya hide and seek bengayibeki into iqonde nje. Mina abe ngimthanda umuntu oqondisa into ayibeka iqonde nje hayi kanje hayi simple. So yabona ke the moral of the story la kule video ile ethi ungazi uzongishayela umthetho ukuqala lokho. Okwesibili ungangifunzi interpretation yakho ngento engiyishoyo. Wena buza la ungacaciseleki khona ngicacisela. Ungasho ukuthi kusho ukuthi lento engiyisho cha okwakho lokho yabo. Futhi draw ama boundaries nawe ungayithatha ungayisika iphethini la kulento engiyikhulumayo empilweni yakho.